ufaka iveil yonke leyo nto bafowethu akuyona into yethu. Naye ke lo mfana lo Mehlemamba ukwenza lokho ngoba nathi uyasibona ukuthi siyalahleka, sithatha izinto ekungezona ezethu nathi sizenze ezethu. Yingakho naye lo mfana manje segcine manje sezofaka isiphandla ongazi ukuthi isiphandla sani lesi asifakayo sisho ukuthini futhi akasazi ukuthi sisho ukuthini. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uShaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi yasemashobeni. Anginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umshana wakofuze Fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo, umdumo kaThumbu, uThumbu kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonja. Kanti uma ukuthi usanda kusijoyina kule channel insizwa zingibiza ngoNduna kaNdaba, Ntombi siyancumela, insizwa siyamkhumba, silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi, sasivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ogxamgxama umsathe enkakane lakhala lathi ngihamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Phathi umjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca ngidabuka phansi bafowethu eSandanezwe kwesikwamaguyana isigodi la kwagqitshwa khona inkaba yami. Namuhla bafowethu angifisa ukuthi ngibe mude ngizoba mfishane kakhulu. Ngifisa ukuphawula ngodaba lwebhungu eliselincane elizakhele kakhulu udumo ngokulandela omaskandi la enkundleni zokuxhumana. Ngikhuluma ngalo mfana lo webale limhlophe obizwa ngoMehlemamba. Lo mfana sizwile futhi sibonile ukuthi kuthiwa kubo bamenzele isiko leli kuthiwa imbeleko bamfaka isiphandla. Lo mfana lo isiphandla ke bafowethu akuyona into efakwa umuntu omhlophe, kodwa isiphandla sifakwa yithina abantu abampisholo. Ngesizathu sokuthi uma sifaka isiphandla sisifaka isiphandla kade senze umsebenzi, lokho kuyisiko lethu, kodwa akangizungena kukona kakhulu. Kodwa manifisa ukuthi ngingene kukona kakhulu ngofika la kwimpunga yesintu ngiyichaze le nto ukuthi isiphandla sisho ukuthini. Lo mfana uMehlemamba kuthiwa wenzelwe isiko lembeleko, wabikwe emathongweni akubo. Mina ke njengempunga yesintu kungithusile lokho ukuzwa ngesizathu sokuthi abelumbi bengizitshela ukuthi ibona abantu abasabambelele entweni zabo, akubona abantu abagxile kakhulu ekutheni baba mazemtiti okanye basuke entweni zabo. Kungani kade ngisho kanje? Ingoba ngiyabona esizweni sethu thina abantu abampisholo ithina abantu esithanda ukuthatha kakhulu izinto zezinye izizwe. Kodwa lo mfana lo uMehlemamba ubahlebile abantu bakubo kakhulu ngoba lento ayenzile bafowethu akuyona into efanele ukuthi ayenze. Yebo yena angasithandi isintu sethu thina njengabantu abampisholo, awuthanda umculo kaMaskandi, kodwa hayi ukuthi enzelwe isiko. Lento ayenzile lo mfana izomqhatha noyise emkhulu ngoba wenze into ephambene. Uzokhumbula ukuthi nakuyona indlu le empisholo yethu thina abantu abampisholo. Baningi abantu abadukile kakhulu othola ukuthi benza amasiko abantu abamhlophe. Uthola ukuthi abantu bashada imishado emhlophe, ukulahleka lokho bafowethu. Uma nje ushada umshado omhlophe ufake iveil, ukulahleka lokho. Ngoba leyo nto ayiqondanisiwe nawe thina ngokwesintu sethu siyacaca. Okanye sicacelwe, okanye sisinelwe. Kukhuphuka udwendwe thina ngokwesintu sethu. Kodwa uma kwaqala manje wafaka iveil, wahamba wayesontweni uthi uyoshada manje ufaka iveil yonke leyo nto bafowethu akuyona into yethu. Naye ke lo mfana lo Mehlemamba ukwenza lokho ngoba nathi uyasibona ukuthi siyalahleka, sithatha izinto ekungezona ezethu nathi sizenze ezethu. Yingakho naye lo mfana manje segcine manje sezofaka isiphandla ongazi ukuthi isiphandla sani lesi asifakayo sisho ukuthini futhi akasazi ukuthi sisho ukuthini. Nabantu bakuba abadala sebalala kwabona basazi ukuthi sisho ukuthini isiphandla. Inkinga ke bafowethu lento nathi sabantu abampisholo lenyanga esikuyona sikuyinyanga yamagugu bafowethu. Ngiyafisa sengathi wonke umuntu angazigqugquzela yena ngaphakathi kuyena ukuthi uyahlukana nesiko labezinye izizwe, uyahlukana nemikhuba yabezinye izizwe othola ukuthi isisekelo sempilo zethu. Abantu abaningi ke bake bagcine sebekhuluma nendaba yokugqoka njalo njalo. Ukugqoka bafowethu kuhlukene nesiko othola ukuthi uyalenza ukhuluma namathongo. Yebo kona ukugqoka nako kuyinto vele othola ukuthi iyafika nabo, kodwa nathi vele sasinayo indlela esasikade senza ngayo ngoba vele thina sasibhinca.
kodwa mayelana nesiko ngoba iyonanto ewumgogodla wempilo zethu iyonanto ebalekile leyo bafowethu ukuthi siyibambe singayidedeli ngoba masiyidedela soziqhatha kakhulu nokhokho bethu bafowethu. Lo mfana kumehle mamba umfana kona obonakala ukuthi nje impela udukile kakhulu ngalento ayenzayo ukuthi afake isiphandla nomndeni wakhe futhi nawo ulahlekile kakhulu. Awuhlukile nabo labantu labo thola ukuthi bampisholo kodwa manje benza ama 21st esikhundleni sokuba ngabe izingane bazenzela imihlonyana, esikhundleni sokuba ngabe izingane bazenzela imemulo njalo njalo. Bathi mase sebegcaca emva kwaloko futhi bangacaci bashada umshado omhlophe. Umshado baqhatha namathongo alele phansi kothula umhlaba. Bafana ncamashini naye lo mfana umehle mamba. Umhlaba wonke uthi umehle mamba ulahlekile. Nathi sabantu abampisholo zikhona izinto esizenzayo obona ukuthi lezi silahlekile. Angingageqike bafowethu amagula ngoba ngemuke ngiyazi mhlawumbe umfanekiso oqoshiwe awuzwa kahle ngesizathu sokuthi vele ukhuluma iqiniso. Asibambaneke futhi ke bafowethu kumfanekiso olandelayo siqhubeke sisubscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu. Wafika inyoni yahlala phezu kwethu.